very important ukuthi uhulumeni mayingezwa simncinzileke manje ngithi mina siqhubeke simncinze uhulumeni uzogcina enza angagcini ngokuzwa yabona ngoba manje njobethi esathi uzwile uzama ukudambisa isimo and naye uhulumeni bengazi ukuthi kunamakwelekwele amaningi kangaka kulelizwe yabona wonke undocumented nabo bonke abantu abafihle abantu endlini zabo undocumented namakwelekwele ayitshena ukuthi after umhla ka30 akusephinde kwenzeke lutho ufuna ukwazi lo makwelekwele anyile sikhona fusekana esempumalanga sasifikile iSouth Africa yonke so enza imense. Babukeli be-Dream Own TV sisekhona la eMzimkhulu kwi-March and March. Right next to me ke ngiphethe ichunu umuntu okade ehamba le ndima elwela abantu base South Africa elwela ukuthi izinto zabantu base South Africa zibuyele kuzona. Chunu sicela ukwamkela thina siyi-Dream Own TV namhlanje. Yebo, idimoni. Hayi. Kade sasiyilungisa indaba yedimoni uDream On. Baba uChunu sicela ukuthi nje sibonge ngokuthi ufike eMzimkhulu. Mhlambe kuwena kusho ukuthini ukuthi ulwela izwe lakho ulelwa amalungelo wabantu bakini without getting paid okanye without expecting anything in return. Kubaleka kakhulu ukuthi wonke umuntu oyi-South African citizen alwele abe negqapho kwezwe lakho. Ngibona abantu abaningi sebeqala nokwazi imbala yeflag nebeyigqoka bembatha neflag okuyinto enhle kakhulu. Uku-reconstructa izwe can never be an overnight situation. Nakanjani sizoreconstructa izwe lethu ngokubambisana nomfowethu uNdabandaba noJacinta nazo bonke abaholi esinabo nabo umfoka Mkhize sinabo noMageba khona la eMzimkhulu ukubambisana nje okuhle kwabantu abaqome indawo zangakubo kuba iphucuzeke zibe nobuholo obuqondileyo ekuthenini ama-illegal immigrants wonke awahambi. It's very important ukuthi uhulumeni mayingezwa simncinzileke manje ngithi mina siqhubeke simncinze uhulumeni uzogcina enza angagcini ngokuzwa yabona ngoba manje njobethi esathi uzwile uzama ukudambisa isimo and naye uhulumeni bengazi ukuthi kunamakwelekwele amaningi kangaka kulelizwe yabona wonke undocumented nabo bonke abantu abafihle abantu endlini zabo undocumented namakwelekwele ayitshena ukuthi after umhla ka30 akusephinde kwenzeke lutho ufuna ukwazi lo makwelekwele anyile sikhona fusekana esempumalanga sasifikile iSouth Africa yonke so enza imense njoba kade vele sikhenza nje ngoba you can't fight and then kufanele either kwenzeka isolution decisive noma siyafa finish. Siyabonga sibongeke kulichunu sisekhona la eMzimkhulu ngicela nje uhlale kanjalo mina ngizokuphathela bonke abantu efuna ukuzwa